Kukhulekele kakhulu ukuthi uNkulunkulu akukhulise spiritual. Yes, kukhulekele kakhulu ukuthi uNkulunkulu akukhulise spiritually. Okusho ukuthi manje asalo replace lo mthandazo olokhu wenza ukuthi uNkulunkulu akuyuze akusebenzise, ngoba abaningi abantu abenza imkhuleko yokuthi uNkulunkulu abasebenzise without ukuthi bakhulekele ukuthi uNkulunkulu abakhulise spiritual. Baningi abantu abafuna ukusebenzela uNkulunkulu kodwa bangakakhulanga spiritual. Baningi abantu abafuna ukumisa amatende kodwa uNkulunkulu sengakaqedanga ngabo ukubakhulisa. Baningi abantu abafuna ukubiza abantu kuma altar call kanti nabo basakhasa, kusamele ukuthi badlubise bafike esigabeni la baqina khona until uNkulunkulu abasebenzisa. Kukhulekele kakhulu umcela uNkulunkulu njengomntwana kaNkulunkulu ukuthi akakukhulise spiritual kunokuthi ukhulekele ukuthi akusebenzise. Baningi abantu abafuna ukuprofeta, baningi abantu abafuna ukuya from city to city bashumayela ivangeli kodwa isimo sabo spiritual sengekho mature.